أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngempela uNkulunkulu wami noNkulunkulu wenu. Allahu Akbar. Inna Allaha Rabbi wa Rabbukum fa'buduhu. Ngempela uNkulunkulu wami noNkulunkulu wenu. Allah. Ngakho ke fa'buduhu, mkhonzeni. Hadha siratun mustaqim. Lena iyona ndlela yeqiniso. Amazwi la kaYeshua lo esanambiza ngoJesu namhlanje. Uthi uNkulunkulu wakhe noNkulunkulu wethu uAllah. Ngakho ke masimkhonzeni, iyona ndlela yeqiniso le yokuphila emhlabeni. Ngiyaqhubeka nokuvezela abantu amaqiniso ukuthi uYeshua noma uJesu wayengeyena uNkulunkulu, akakaze futhi abe uNkulunkulu. uJesu uma efika ethola abafundi bedoba inhlanzi, uthi ngiza kunenza abadobi babantu uma ningilandela. Umbuzo wami obheke kumaKristu, wayethi abalandele umuntu noma wayethi abalandele uNkulunkulu na? Ngizokunenza abadobi babantu uma ningilandela. uJesu loyo. Lalela ke. John 4 uverse 7. Owesifazane waseSamaria weza ezokukha amanzi. Njengoba intombi zemakhaya ziye emfuleni ziyokha amanzi. Uzokha amanzi, intombi le izokha amanzi. uJesu wathi kuye, ngiphuzise. NgesiZulu ke iyashela insizwa le. Hey, maKristu, uNkulunkulu wenu wayesesheli. Ake niphendule maKristu, uNkulunkulu wenu nangu yashela. Ayithi nithi uJesu uNkulunkulu. Nangu uyashela, ushela umfazi womSamaria. Owesifazane waseSamaria weza ukuzokukha amanzi. uJesu wathi kuye, ngiphuzise. Besiqomisa kanjalo ke thina emakhaya, intombi besiyigada amazi emfuleni. Bese siyoqomisa ke lapha. Mawufuthi, umntanami, gegela ntombi zonke ziyangigegela. Zalabantu zebantwini, akukho ntombi eyaqoma inyamazane sikhona. Sikhulume zonke le ndaba lezi. Uyazi ke nawe wena ke ophuma le kwanje ayiphuma ukuthi ngikhuluma ngani. Bese uthi mawungangiphuzisa nje ntokazi. Kungabe ilanga lami usuliqedile mntanami. Ngabe sekwanele konke elangeni. Mawungangiphuzisa nje. Naye uJesu uyashela. Uqala ngokuthi ngiphuzise. Lalela. Ngokuba abafundi bakhe babehambile baya emzini beyothenga ukudla. Abafundi bakhe baya emzini bayothenga ukudla. Ilambile imambana lezi. Uthi umbuzo kwami obheke kumaKristu, kwakulambe abafundi bakhe bodwa noma naye wayelambile? Okokuqala nje bathunywe kuye, madoda nambe niyofuna ukudla laphayana. Sizokwenzani? Sizothiba iphango. Ulambile uNkulunkulu wamaKristu. Akusho mina, kusho amaKristu. Lalela. Khona wesifazane waseSamaria wathi kuye, yini ukuba wena ungumJuda ucele ukuphuziswa yimi engingowesifazane waseSamaria na? maKristu, uNkulunkulu wenu wayeyiJuda na? Phendulani umbuzo. Uyamuzwa wesifazane uthini? Uthi mina ngumSamaria, ungishela kanjani mina? Uwafunelana amanzi kimi?
wazi kahle ukuthi mina ngumSamariya wena umJuda. uNkulunkulu wamaKristu wayewumJuda. Akusho mina washo ushabalala silapha kwaGift. Nabafundisi abaningi namhlanje bayasho ukuthi uJesu uNkulunkulu. Kusho ukuthi uNkulunkulu wamaKristu wayewumJuda. Ngokuba abaJuda abadlelani namaSamariya, uJesu waphendula wathi kuye, uma ubusazi isipho sikaNkulunkulu. Uma ubusazi isipho sikaNkulunkulu, hayi sami. Uma ubusazi isipho sikaNkulunkulu, nokuthi ngubani othi kuwe, uyamuzwa uyahlukanisa. Uma ubusazi isipho sikaNkulunkulu, nokuthi lokushelayo lokucela amanzi ubani. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Othi kuwe ngiphuzise, ucele kuye. Ngabe usheshe waqoma ke ntombi, kube bowazi ukuthi ubani lensizwa le eyibikayo. Ngabe usheshe waqoma, inkinga yakho ukuthi awazi. Yena ekunike amanzi aphilayo. Lo mjida lo okhuluma naye ubezokunika amanzi aphilayo. Wathi kuye, Nkosi, awuphethe lutho lokukha amanzi, umthombo ujulile, uwathathaphi pho lawo manzi aphilayo? Kanti wena umkhulu yini kunobaba uJakobe owasinika lo mthombo, waphuza kuwo yena kanye namadodana akhe nemihlambi yakhe na? Waphendula uJesu wathi kuye, yilo nalowo ophuza lawa manzi uyakubuye ome, kepha lowo oyakuphuza amanzi engiyakumnika wona kasayikoma naphakade. Isoka lensizwa, asizwe isoka sayo. Kepha amanzi engiyakumnika wona phakathi kwakhe ayakuba ngumthombo wamanzi aphuphumayo, kube ngokuphila okuphakade. uJesu ukhuluma izaga. Ingakho mawuya lapha kuMateyu 13 ethi ingakho ngikhuluma izaga ngoba mangikhuluma straight amakhandeni aqinile ngeke ningizwe. Yamuzwa? Umbamba nje. Uyabona ngenkulumo nje. Ukuthi wena kholwa. Ngoba awazi ukuthi ukhuluma nobani. Uyabona? Kodwa nje umbamba ngama-jabs. Uyabona? Isesheli lensizwe le, isoka, iciko, uyamuzwa nawe. Okay. Wesifazane wathi kuye, Nkosi, ngiphe lawo manzi kuba ngingomi, ingabe ngiseza ukukha lapha. Awuphethanga lutho, kodwa uphethe amanzi. Manzi mani lawo wacelayo? Ngipheke lawo manzi layo ngoba angisafuni ukuphinde ngome. Intombi ezinhle nezinsizwa ezinhle ziyakuzulazula, zilifuna lelizwi likaNkulunkulu. Zomile kepha zingomelanga amanzi, zingasena kulithola. Khulunywa ngaleyo ndaba ke leyo la. Ungadideki ke mfowethu, ungadideki ke dadewethu. Iyaqhubeka ke indaba la. Kodwa ke lapho ke manje ingithinta khona ke manje. Kulapho ke manje ithi 22, nina nikhuleka kweningakwaziyo. MaKristu, maRoma, maNazaretha, mawashtawa, lalelani ukuthi uJesu uthini kini. Tshela umSamariya la. Nani ningabanye abafana nalo mSamariya. Nina nikhuleka kweningakwaziyo, thina sikhuleka kwesikwaziyo. Yamuzwa ukhulumela ama-Israyeli wodwa. Ngokuba insindiso ivela kubaJuda. Kuwe ke eAfrika, wena mKristu ola eSouth Africa, ifika kanjani insindiso kuwe? Ngenkohliso kaPawulu. Jesu uyakuphika wena uthi hayi abaJuda kuphela. Wena ifika kanjani ke insindiso kuwe? Uthi nina nikhuleka kweningakwaziyo. Bona bengama-Israyeli bakhuleka kwabakwaziyo ngokuba insindiso ivela kubaJuda. Wena ke shabalala, le salvation okhuluma ngayo ivela kubani? Gaxekile inyama yomsipha kwasabadala. Ufaka uPawulu, umgulukudu awuzingela abantu, awubulala amakholwa. Kusho nini eBhayibhelini nini? Wajikwa nijikela wantshela ukuthi nesihogweni. Mawungangikholwa funda abaseKorinte bokuqala isahluko u15
ivesi u15 iyophelela ngale kulokuzana ku24 uze ukuthi uJesu uthini ngani nina enithi nina ningamaKristu nibe nila eSouth Africa noma nigcwele umhlaba wonke ningabona abakwaIsrayeli zifundele nawe uyibonele phendulani njengoba uJesu wayelambile lapha eyofuna amakhiwane esihlahleni wathola singamakhiwane wayesiqalekiselana isihlahla uNkulunkulu onjani ongazi isihlahla esitshalo uye ukuthi asinamakhiwane azayobona ngoba efika kuso hey bafowethu ake nivuke emaqandeni man ake nivuke manilele nibone iqiniso njengoba linjalo sengathi umdala ngasivula amehlo sivula ingqondo wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin